ITekisini app ilekelela ukunqanda izigameko zengxabano ngaphakathi etekisini phakathi komgibeli nomshayeli, njengoba inendawo lapho uceba khona umshayeli ngokuphatheka kwakho. Uyakwazi ukurekhoda i-conversation yenu nobabili, then uyi-directe straight to the taxi association, then i-association izokwazi ukuyicazulula leyo nkinga leyo. Le app iqale ukusebenza ngoNdasa, uMarch nyakenye, kanti inhloso yayo ukwenza ngcono nokuthuthukisa ukuziphatha kwabashayeli nemboni yamakhumbi. So i-Taxini app, ukuze ibe khona, yacalwa kanjalo ukuthi it has to have ama-feature a-benefit abagibeli, afana nabo ukuthi mhlawumbe uma ufuna ukuya eJoburg, uyakwazi ukungena ku-Taxini app, useshe laphayana, usho ukuthi uJoburg, izokutshela ukuthi iteksi yeJoburg uyithola kuyiphi rank within the area okiyo, and it can also show the current location yokuthi njengoba sewuhlikile or la ume khona, what is the address. Okwamanje iTekisini app isasebenza ematekisini angaphansi kwezinhlangano iGreater Germiston Taxi Association, Greater Brakpan Taxi Association kanye neKatlehong Taxi Association. So ama-taxi association already aku-active ku-app, whereby abagibeli bayo, they are engaging ku-app, ba-communicate na ne-association direct. So yiwo ama-association are already on board. Isifiso sethu ukuzibona sisebenzisana nama-association wonke wala e-South Africa. I-app lena iyasinceda kakhulu, especially kubashayeli. Uma kuthiwa mhlambe kungama-weekend badle uphuzo olubabayo, siyakhona ukuthi sikwazi ukuthi sibabambe, and futhi no-driver, uma ngabe kuwukuthi wenza kahle, amaphasenja akhona ukuthi angene kwi-app, athumele ku-association, sikwazi ukuthi sibakhumelise ngento ethini. Okunye futhi, uma ngabe kuwukuthi umshayeli akenzi kahle, kuba nelanga aya ngalo ukuthi si every Wednesday sikwazi ukuthi sikhona ukuthi siba-discipline ngokomthetho wenhlangano i-association. Umsunguli wayo uSydney Malapela uthi selokhu beqalile ukusebenzisa iTekisini app, sekungcono kakhulu ukuxhumana phakathi kwabagibeli nezinhlangano zamatekisi eziyingxenye yayo. Le app yamahhala iyatholakala ku-internet komakhalekhukhwini bobuchwepheshe besimanje.